KRISTU UYINKOSI. Ngibingelela wami. Kwakufundisa ukuphuma umfundisi. Ngibingelele iy'nceku zikaNkulunkulu. Ngokuhlukana kwabo ngamahlelo. Ngibingelele umama, ubaba. Ngibingelela abantu abasha. Ngithi uJesu KRISTU UYINKOSI. Ubufakazi bami buhamba nesixwayiso, bazalwane. Igama lami nguSandile ngwakamkhize, ngiqhamuka eGreytown. Ngifike ne-branch eMatomatolo Mambuzo. Yithi lapho esithisho savelelwa ingozi izolo. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ubufakazi bami bula. Usisi wami uNozipho usebenza kamasipala ku-department yama-planning. Unengane eziwu-2, umfana nentombazane uSizwe, i-firstborn yakhe umfana ena-30 years, umshana wami. Usisi wami wenza iphutha wakhansela ipolice kwemasingcwabisane funeral cover ngo-October last year. Wayikhansela due to i-financial crisis akayibhekene nayo. Waze waqala ukuyijoyina ngoJanuwari, yakhokha yathi January, February, uthe uMashi uqala washonelwa i-firstborn yakhe. I-firstborn yakhe yatholakala ekamereni lelo, ihlala nobaba wami umkhulu wakhe nomfowethu. Uma wakhe uhlala emzini wakhe. Mabevuka ekuseni bahamba baye emsebenzini bamshiya bethulele kanti akasekho emhlabeni. Kuvalwe namafastela. Ube ingane-ke ehluphayo njengazo zonke iy'ngane, bengasindisiwe. Ekuhlupheni kwakhe wangena kuy'dakamizwa. Uthe uma ingena kuy'dakamizwa ingane ehluphayo, esihlupha nje ekhaya, entshontsha, esitshontshela, esigqekezela, egqekeza ekhaya, enza yonke nje imikhulu. Iphume ngene ejele, uthe nje kulokhu okugcina kade iboshiwe. Waphuma wasibiza sonke, waxolisa ngathi alusezoyiphatha kahle, ngeke saphinde enze ukukhohlakala lokho abekade kwenza. Hayi, nangempela-ke sambona-ke ingane ey'phethe kahle, wayiphatha kahle. Kuhlupha amanzi-ke, ukuphela kwamanzi lapha eGreytown kuyahlupha kakhulu. Sisizwa amabaterikani, asazi ukuthi inkinga yini. So bese ukusizo-ke komakhelwane ebasiza abantu abadala ngokubakhelela amanzi, basiza ngokubakhelela amanzi. Kanti uzoba nebhadi asethi uyaqala nezindlela zakhe ebuyela ema-drugsini, kanti kune-drug eliphumile eliwumashambu, ulibhema once awusavuka. Ziphelile-ke iy'ngane. Yena ngicabanga ukuthi ube mhlawumbe wesi-5 elokishini la ngihlala khona. Ngelanga kalibheme ngalo, ingelanga kanye seqala esebuyela ngalo, kanti uzodayisela leli drug. Shuthi ngomgqibelo wakwibirthday yakhe, ngiyacabanga ukuthi wayethi uyayijabulisa ngesonto, kade kuyibirthday yakhe ngomgqibelo. Uma wakhe semhlelele semqala esethi umlungisela izinto, ngoba bese ngasenayo i-ID, yabo seqala ukuthi alungise no-matric wakhe, ukuze uma wakhe azokwazi ukuthi alungise esikoleni afunde. Kanti uzothi nje alutshontshe leli drug. Kanti utshontsha leli drug eseliwumashambu, walibhema, walala ngesonto. Ngomsombuluko akangavuki. Watholakala eqinile embhedeni ethe shuthi nje ipheni akaseyizwa. Kunamagweba amhlophe la. Nala emakhaleni. Ubonakala ngazuthi umuntu mhlawumbe okwamathi grandpa. Wayeseyayiphipha. Shuthi lase liphuma ngamakhala. Hayi simthole yabona sekamereni seqala ukunuka ngoba phela lalishisikane etholakala ekuseni watholakala ntambama sebebuye emsebenzini bangifonela-ke ngaphuthuma ngaya khona
ngafike ngambona ngakhala-ke kaphoqela ukuthi ngola uma wakhe emsebenzini uma uphambuza yini kwenze njani ngathi ngasasekhaya angizange ize ngimtshele endleleni ngafike ngavulela ekamereni nje sebekhona nabo bonke abantu bami kwathi uma ngibona ingane yakhe isishonile wakhala wathi Sandile ungangitsheli ingane endleleni ngithi ngizokutshela kanjani ngixwayisa abazalwane-ke ngokuthi ungayikhanseli ipholisi noma ngabe kuthiwa iy'nkinga zey'mali zinzima kanjani ewavela uNkulunkulu uma wakhe ekhanselile enganayo imali yokungcwaba wavela uNkulunkulu ngaguqa phansi ngedolo ngakhuleka uNkulunkulu ngakhala ngathi Nkosi awunike umuntu isimo singaphekwa amandla imina engangigehla ngenyuka ngilungisa umngcwabo uNkulunkulu wathumela abantu ababengena isigxosa ishibhokisi abantu bathenga ibhokisi uma wakwazi wasala nemali esekudlula umngcwabo wasala nemali wanikeza iy'ngane zakhe imali wanikeza bonke ababehamba ababefikile ihlobo uyena wayesekhipha imali wasalayo wasinikeza wasala ngisho ukudla kwakungekho singazi ukuthi uthatha ingisidanganise ngani ukhuluma ngoNkulunkulu wakwala ekhaya lethu lo sisi wami lo engamfaka la ekhaya lethu waphuma ekhaya lethu yebo uyakholwa usindisiwe waphuma ekhaya lethu so ngizombonga kakhulu uNkulunkulu ngizombonga yes kwababuhlungu ukushonelwa ingane ukushonelwa umshana wami engase ngimtshela ngithi ayikho into ezokusiza ngeke ukwazi ukuyisiza wena ukuthi uye kama-drugs lama-drugs ngiwabhekile umuntu owangisiza uJesu ngamukela uJesu Kristu ngenkosi nokusindisa awuzoba nawo amandla uzohamba ukhathale endleleni kanti uzokhathala ngempela ukhathala abantu basemqoka uJesu Kristu inkosi